ukubonga izikumbi zabalandeli ezamsupport eWorkshop mhla yokhipha i-CD yakhe isikhova sikaze lonke umthandeni omfaka amanqalo wazi kakhulu ngale eGcokama leshanibelele iphele futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkeze kathi igama lami engupese uNtuthu ngakhumalo bathi la sibona ama comment modu semusha la ekhaya ngizocela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu mangabe sibheka lapha endimeni omculo maskande siphethe indaba ezinhle indaba ezimnandi indaba ezifika kamnandi lapha nezithinta lapha nomthandeni umfaka amanqele bathi iGcokama leshumshove enkani kabanenkani madoda nyafela enkanini oqhuma inhlamvana ngemfungo baba awumadoda awubathi lenkonzo bayihlaba uginqa kwela sishakamareni ekwagijima mama namabhakede bathi bayifica isime ngenyawo yakodwa uyazi awumadoda inkunzi lena insizwa lena bafethu yasemdletsheni ewathandayo amanzi lapha noma bekhuluma engengezo lapha nokubanithi nokubaklini sithintana lapha umthandeni uGcokama lesiphethe indaba ezimnandi ke ethinta iGcokama lesha lapha umthandeni uhambile namhlanje osekunyanyavu lwemoto okuyisuzu ke lapha ufike wabhala ekhasini lakhe wathi ngibonga zonke izinkumbi zabalandeli bami bezaziphuma ngobuningi umhla ka4 June eThekwini eWorkshop lapha zayithenga zayiqeda nya iCD esikhova sikaze lonke yadesa kakhulu ngalolu yasuku yangimangaza kwanami sengithenga ngenza into encane nje ebalukile ngisikenala iveni lokusebenza eplazini ngandise amathuba omsebenzi kwaba no-cotton wasithi uXovaDakaBoi igama layo lapha no-driver wayo uzomqasha oyedwa kulabo ababiza ngezinqwele bayabhoreka laba bantu too much bafethu hawo indaba ezimnandi kakhulu ezibafethu esithinda lapha nomthandeni iGcokama lesha umfaka amanqele ukubalile lapho ukuthi le moto uyosebenza ngayo eplazini kusho ukuthi iGcokama lesha lineplaza lapha noma leyalema kodwa nje indaba ezimnandi lezo ukubona abaciko ayakithi aphumelela ngalolu hlobo lolu nanokuthi ke mangabe ephumelela acabange nabantu abanika isupport ukuthi abuyisele kubo kube khona abantu nabo abathola umsebenzi ngawo amaciko ngenza kwethu bekuzona indaba esiniletha zona kwesenkezo ngakhohlwa subscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke nemitholo umnandi ngithanda kakhulu.